Pastor, leli elilandela iphupho nami lithanda ukungidida kancane kodwa asike simuzwe umfowethu la kuthiwa our brother here had a strange dream where he was two people at once and he witnessed his other self death. Asike silalela. Sawona pastor ngiphupha ngingayi-2 kepha lo munye ngizibona ngishonile. Angazi pastor ukuthi iphupho lichaza ukuthini. Ngiyabonga pastor. Hey pastor. No, ngicabanga mina iclear le ayididi yangaka yabo. Njengoba ethi uyibona kayithi obviously mawuphupha ushonile. Ufuna uyibone wena usuku usaphila ukuthi awusekushonile yabona. So like nawe ungaphupha nje ushonile. Uyayibona ukuthi hayi ngathi ngishonile. So that is why ezichaze ngathi uyidouble yabo. Usho ngamanye amazwi zamalovezi ukuthi uyibona eshonile. So ukuyiphupha ushonile baningi abantu abayiphupha beshonile yabo abangasho ukuthi hayi mina ke ngayiphupha ngishonile kodwa usaphila namanje yabona. So lokho kuvama ukukhomba ukuthi lo muntu usazoqhubeka aphile isikhathi eside. Uma ukuthi bekagula kuyenzeka umuntu aphuphe eshonile kanti uyagula. Kukhomba ukuthi uzolulama aphinde aqhubeka aphile yabo. Akuvamile ukuthi uphupha ushonile bese uyashona. Ama cases la khona uphupha ushonile ushone mancane yabona. Yes. 99% walawo maphupho lawo uyokhomba ukuthi usazoqhubeka uphile isikhathi eside noma kunenguquko ezinhle esuke zizokwenzeka empilweni yakho yabo futhi. Pastor, siyabonga asike siphuthume kuleli lokugcina nje before Silvalo.